So sanibona izithandwa zami zamadoda. Ngifuna sizokhuluma la ukuthi yini eyenza singabe safuna ukunibhebha once sanzalela, once sashada nani, once aba kwi relationship ende. Yini eyenza umfazi wakho angabe saqhanyelelwa? Yini eyenza umfazi wakho uthi uyamthinta angabe safuna nje ukuthinteka? Yabo anqabe nje ipipi kodwa ipipi lakho uyalazi uthi uzuzama nange-romance nje, she's not interested nje, akasakufila, akakuzwa nje, akanandaba. Maningi ama-relationship noma ngithi imishado ekhona where indoda iyasho ukuthi hayi mina inkinga esinayo ekamerweni, umfazi wami akasafuni ngimbhebhe, umfazi wami akasafuni nesibumbu, into uma wey'ngane zami akasafuni nenquza. In-confuse ey'thanda zami lento, in-confuse, inishise, ningazi nani ukuthi nenze njani. Ngiyafuna ukuthi lokho sikulungise because nina niyenblame thina isikhathi esiningi. Ziningi izinto ezenzeka kuma-relationship abantu, ziningi izinto ezenzeka emshadweni nabantu ezifika kuleso sigaba sokuthi owesifazane akasafuni ukuthi ulale naye. Ziningi, yabo, kungenzeka ukuthi wena wa-cheat-a, mhlawumbe umuntu akasafuni, kodwa-ke sizokhuluma ngakho namhlanje ku-different from angikwazi wena nomfazi wakho into enigowisha kuyo emshadweni wakho eyenza ukuthi ningabe nisabhebhani. But engizokusho ukuthi isikhathi esiningi thina abantu besifazane meke sazala, ngathi ingane iphuma nomuzwa, ngathi ingane iphuma nalento leyo ukuthi uqhanyelwe, uthola ukuthi nje uyabhoreka, indoda yakho awusayifili, noma uyinike ingquza ithemetha ukuthi gibela bese uyehla. Yabo, yingakho nje futhi singachami. Awunawo nanomdlandla nje waleyo nto. Uyabo, and also nasemshadweni usushadile seney'ngane, uyabo, akusafani noma kade nisajola kusemnandi yonke into ihamba kahle. Ngizocela amadoda-ke la, ngizokhuluma namadoda kulokhu. Isikhathi esiningi into eyenza nalokho ngendlela ibaluleke ngayo lento emshadweni nakwi-relationship. Bakithi sithandwa sami, once sanzalela uyayeka ukusincoma. Nina once isazala awusasho ukuthi ngisexy, usubona unkosikazi wakho, usubona into, usubona uma wey'ngane zakho, awusaboni umuntu ogude empedeni. Yabo lento leyo, nivele nibe nale nhlonipho edingakalayo kodwa engadingakali mase sivalile ekamerweni sesobabili. Le nhlonipho engadingakali mangabe nginqunu. Manginqunu ngishanga ama-stretch marks ami, ngishanga umkhaba wami, uyindoda yami, ngifuna ungincome. Kumele ukuthi mawungincome. Anginandaba ukuthi uyile ndoda kaZulu, uyithini. Uyazi ukuthi uzongibuka la windoda, ngizokubuza umbuzo ukuthi wagcinani nje wena uthi kumuntu wakho baby mahla amabele akho. Made amile, ngisho kuthiwa ubungakwenzi before. Kodwa umubona ukuthi emshadweni wakhe ingquza awusayitholi, uyabona ukuthi emshadweni wakho kushintshile ocansini, ncoma umuntu wakho. Ncoma, anginandaba ukuthi una-40, una-50. Athi mayikhumula nje, ngisho kuthiwa akaqhanyeliswa ngaleso sikhathi. But uvele uthi, hayi baby uzongilimaza. Wasuvele nje usukhumula phambi kwami wenzani. Ngoba phela ngabe ukhumulelele, ngoba phela manje usuzovusa abalele. Abalele bengeza ukuvuka. Bengeza ukuvuka. Just leyo nto nje yokuchazeka ukuthi hawe ma, I mean, usangifila. You understand? Ngisamchaza, ngisathi mangabe ngikhumula. Yabo, size sifuna nathi engathi sifuna nokukuthiza. Uthola ukuthi uhleli nje lapha ngizovele ngidunuse ngamabomu. Awusho lutho, ukunalokho igcofela ifoni yakho, bese ucabanga ukuthi ngizoba nomdlandla wokunika ingquza. Because angisa-understand noma ngisa-sexual attractive ni kuwena. Yabona nto le, angimotivatekile ukuthi ngilale nawe. Awungimotivate zonke iy'nsuku ukuthi ngikufune njengomfazi wakho. Awungimotivate zonke iy'nsuku ukuthi ngihalele ukukunikeza ingquza. Cha, imotivation ayikho ngoba awuncomi, awenzi lutho. Nansi enye into, abanye beni la vele amadoda amaningi-ke especially azuza isiZulu, ngasithengela ama-night dress, niyasaba ngisho ukusaba, anisithengela ama-paint, but bakhona-ke amadoda owafecayo nje, indoda impela izihline, idonsa iphenti no-bra, ihambe lapha iyokhokha. Yabona nto le, and big up kulawo madoda, ngiyanihlonipha, nibahle futhi ngiyanithanda. Big up kulawo madoda enza such ukuthi uyakwazi ukuhamba uyomthengela umuntu wakho. Khona nama-night dress, ungahamba nosithengela. Na engizokucela-ke, if nawe emshadweni wakho uyabona ukuthi ngathi ucansi umuntu wakho usanda kuzala,
akuba wena ufika negown baby yazi ngendlela osexy ngayo lo mbala lo ngithema ngabe ngiwubuka ngathi yazi yini umuntu amuzoba sexy kulombala yabo kufika lapho negown enhle ebomvu ngisho kusuyile eshisayo the fact ukuthi ithe ngowena the fact ukuthi uthe lo mbala uyangifanela leyo nto iyangimotivate ukuthi mawungithinta ngikufile ngifuna ukubhebhisa. You understand? Leyo nto leyo engathi iphume nengane kade ngizala mase wena ulokhu ungitshela yabona nto leyo ukufika nje vele ngithi ngiyimele uqhamuke ngemuva ubambe lesi sami esishabeni sinama stretch marks usibambe bese ungiqabula emqaleni uthi baby usex yizo nomkhaba wakho baby usex nama stretch marks akho baby usex baby uyangichaza nina mungasazi isingisi hayi mngamo uyachaza bese thawo usukuthini nginesisi singaka uthi hayi isona sikwenza ube more sex mufuna ukujima ungajima but mina nje ngikuthanda unjengoba unje angingaqini yabona nto uwadlalisa bese uwathinte uzuze ngaphambili uguqu usiqabula isisami lokho kunginika confidence lokho kungenza ukuthi you understand noma bafethu noma kodwa sesibhebhana musana we avoid lezi indawo thina ezidenza zibe insecure. Angiyabona amabele mani ne conversation nomfazi wakhe engathanda ukuthinta amabele ngoba insecure ngawo akathandi nakhona uzokwenziwa uwe amabele esewile ukuthi umtshela ukuthi baby ngiyazi ukuthi amabele akho wena wachaza wathanda but mina into engithandayo emzimbeni wakho ngisho kuthiwa akuwona amabele wathandayo emzimbeni wakhe but umenza abe sexually comfortable with herself. Once there is that uzoba also comfortable ukuthi akunikeze ingquza uzokhululeka ekutheni akunikeze isibumbu ngoba uyamenza lokho wena mangabe sibhebhana uzuwabambe uthi yabona baby ubamba ama stretch mark isisu sakhe usithinte wale umbhebhe but mase kuthena off angazi ukuthi kwabe sifazana bazobuka le video I wish ukuthi singaba open mangabe indoda ungafeel insecure imithi indoda baby as exercise sobabili yabona nto leyo nawe indoda nje ungafaka i-effort yokuthi wena njalo uma ubuye emsebenzini monqena ukupheka ubuya nespinach umtshela ukuthi baby ungapheki uvela ubuye nespinach ubuye nechicken yabo uthi baby not from time to time you know sometimes utshe intombi yakho ukuthi baby ngiyalithanda iklabishi mawukuthi yakunika imvumo ukuthi ukuba wena osho ukuthi akuphekwe ini uthi akuphekwe iklabishi akuphekwe uthi baby ngifuna ngathi ngathola iklabishi ke namhlanje yini konje i-rice alikho right nje uthi ama-veg aroastiwe uthi baby ngathi ngaroast ama-veg noma ukwenze nje nawe ukwenze windoda ukuthi uzothola ingquza phela ufake o-carrot bakho ufake i-chicken yakho ufake ku-oven leyo nto leyo ukwazi ukufaka yonke into ufake i-chicken la ufaka u-carrot khona la ungafaka futhi ama-pieces eklabishi khona la yonke into uvuvuzele ngamafutha ufake ku-oven kuyaphuma ku-healthy kokwenza ukuthi nomkha wakhe udecreaseke manithenga ukudla ungayithengi i-drink nawe ndoda uyacontributor ngithi ungayithengi i-drink unalokho uthenge amanzi uthenge not even no 100% juice angifuni ukusho niblende nomuntu wakho uma uyakwazi ukusebenzisa iblender ublende izinto oyenjengobanana wenza smooth kune video la ngicela uyibuke izolo ngenza live angazobibuka nini but ngenza i-live ya smooth leso smooth engisenzile sikabanana namakinati siyaqhanyeliswa so kwenza ukuthi umuntu wakhe afuna ukubhebha siqhanyeliswa both side mina ke ngisiphuza kakhulu for ukuthi umkhaba wami wehle ngoba sikwenza ukuthi ube full faka nje i-almond peanut yogurt uzoyibona ivideo hambe ubuka ivideo i-ingredients uzoyibona kuleyo video mawibuka yabo nawe as indoda faka umfutho nakho ke izothenga indoda ngiyakuzwa mina sisi kodwa mina ngiyasebenza ngeke ngibe nazo sonke leso sikhathi umlomo wakho kodwa usebenzi mawungena nje ufika endlini uhlala phansi mngami yazi akufanele ke lengubo baby yazi ikhipha izinqa mngami yazi iyachaza lengubo egqokile namhlanje yabo iphinifa out of the blue umbuzo ukuthi hayi ngeke lo mara liphinifa wasukwenza ukuthi ubostufuza nje wasuchaza kanje hayi khona indlela ekubambe ngayo hayi baby sikhipha nanesinqa ngoza la yabo umuthi iqamfu umuntu wakho yabo kunaleyo nto ukuthi noma usufika embedeni usuthi inkamfu anginayo lento ukuthi uwenzani lona unkamfulelana ngoba phela mina nawe sesikwi relationship kabhuti nosisi uyafika uyabuya ngiyakuphakela uyadla uyageza uyafika lapha embedeni usufuna ingquza kanjani kade imini yonke sihlalise akabantu abahlalisene so roommates thina sabantu abaqashe endaweni manje la endlini abasheka indlu but mase sifika embedeni usufuna ukungithinta imini yonke kade ungangithinta imini yonke kade ungasho lutho kade ungangiboni kumuntu wesifazane
You understand? Siba confused nathi ukuthi ufunani, ubanga isicefe. Ngihambe ngiye lapha eminyango vele kufika umfana othi, "Hawu, hayi ngeke Nonsi. Yazi Nonsi uyachaza. Usex, uNonsi igama lami. Usex nje. Indaba uyajima yini? Hawu sunethangeli nje." Yabo? Like, hawu kade ngagcina ukujima. Hawu yabo uthini ayibo kade ngagcina. Athi hayi ngeke mfethu isinqe sakho. Hayi yabo sengitshela ukuthi bafana uyangithanda ngoba phela wena vele usubhuti wami ngithi wena ngisakuthatha njengomuntu ongithandayo. Mina ngisathatha ukuthi lo uyangithanda ngoba uyangincoma. Ngithi ngiyafika athi hawu hayi ngeke yabo le ngubo egqokile. Hayi Nonsi ngeke. Uyasilimaza manje na le emsebenzini. Hawu indlela yekuchithela. Phela sengitshela umfana uyangithanda manje sengikhohliwe wena ongithandayo inkinga ufuna ngisukungcoma ngoba umuntu wesifazane uthanda ukuthini attention nokuthi sifile sibahle sifile si beautiful. Yabona le uthina that's love. That's love. Attention nemali. Attention imali ama gifts in ayikho nje umuntu wesifazane othi hayi yena angikafuni mina ama surprise. Angifundi indoda evele ifike isingiphathele imbali. Angifundi mina indoda evele ifike isingithengele inight. Akekho umuntu ozotshela lo. Akekho. Ngoba indlela thina esifila sithandwa ngayo. So ke I hope ukuthi amadoda angizwile azoyibuka le video. Mase ke sesifike ngasemaphetheleni ngikutshela ukuthi nginetiye lamadoda elibizwa ngomlondo. Leli tiye leli sithandwa sami uyaliphuza nje iTipex elilodwa uliphinda kathathu. Uphuza inkomishi yokuqala ungalitshingi iTipex, uphuza inkomishi yesibili ngeTipex elilodwa, li strong, uphuza inkomishi yesithathu ntambama ngeTipex elilodwa. Bese uyawabeka lawa u3 uzophuza ngelinye ilanga. Ihlala emzimbeni u7 days. Kodwa nawe masubhebha uzozwa ukuthi hayi ngathi energy yami ayisekho usungaliphinda ke iTipex lesibili. 130 rand. Nkosi yami ubest 130 rand ngisho ubhiya. Angizwa ngisho ubhiya sithanda sami awuyenza into ezokwenziwa yitiye ngoba uzubeke lama yama-Tipex amathathu uthi ubuye waphuze ngesinye isikhathi. Mawuzwa ukuthi after 3 days or 4 days ukuthi hayi ngathi ipower ayisekho ukuthi ushaya more round usungaliphinda ke iTipex. Mase siba neCongo Dust mawukuthi uyashesha ukuchama. ICongo Dust ke u170 rand uyayicoba nje la epipini uthatha nje into encane uthi ebese ugcoba ipipi ulikhave ngoplastic ngoba kumele yome noma ukhave ngecondom bese ubuka iTV awakabhebi ubuka iTV emva kwa 30 minutes to hour ungalali nayo ngoba izokwenza ipipi libe nami bese lingasavunga lelo suku. Hayi ukuthi ipipi lakho ngelisavuka forever cha lizongavunga leso sikhathi nje ngoba uyipixe kakhulu. Manje ke masuqedile ukugcoba uzolinda noma 30 minutes ubuyibukela iTV kodwa ukhavile ugqoka ibhluke uyikhavele ubuke iTV emva kwalokho uyangena ebathroom noma udonsindisha ugeza ipipi uyaliwasha seku right. Mase usuyobhebha uzobhebha umshubo uzobhebha umhlola. Yabo ayikho umuntu engamsebenzeli ngaphandle uma uyigcobe ngendlela eronke. Ngidayisa ungqo ingakho yami incane kunale yasemgwaqweni. Also ama products ami wonke ane sticker esibhala ukuthi cooking with Nonsi. Khona nempesu nginempesu yabesilisa also i130 rand nayo ikushaya ikunike enye energy uyiphuza namanzi ashisayo njengeti ukhanje ispoon esodwa ufaka enkomishini bese uyaphuza ihlala nayo 7 days impesu emzimbeni. Mhla usuyiphuza kwesibili uzofaka i-teaspoon ngoba vele isokisa khona le kade ikhona emzimbeni phela isekho strong ufaka i-teaspoon emanzini abilayo bese uyaphuza. Impesu yami futhi ile ungqo ayikho impesu ebomvu impesu nje iyigxolo uyabona into leyo. Amasisiza ke kumkhulisa pipi. Umkhulisa pipi wami angeke ukunika umvongo noma umvongothi wepipi ezoba njengepipi laseNigeria libe lingaka cha. Kunalokho uyakusiza ekuthenini mawubhebha. Ubhebha into ekhona. Mawukuthi wena uyilendo ipipi alisaqini kahle. Ipipi lakho liyanqaba ukuma. Lama products engiwabalile itiye neCongo Dust elabantu abanamapipi vele a right. Phela ipipi lakho liyama li right ukuthi kuphela nje wena energy awunayo ushaya round eyodolali. So itiye likunikeza ukuthi ushaya ama round amaningi. Ipipi lakho li right inkinga nje nayo ukuthi mawubhebha usheshe uchame uthenga iCongo Dust le ya 170. But wena unenkinga yokuthi ipipi lakho livele liwe nje kusenziwa umsebenzi liyaqina uthi saqinile seliyakuphoxa seliyawa awul understand alifuni ukuma unalezo inkinga kanjani wena udinga umkhulisa pipi. Umkhulisa pipi wethu 1200 uhlukene kabili ke isithandwa sami. Khona lo biliswayo uthandwa kakhulu uZulu namaXhosa lo ngathi imbiza ebese kuba lo 1200 lo biliswayo uyawubilisa nje ufika uyiphakethana elingaka ubhaliwe ngaphandle uzokulasta insuku ezo30 uphuza nje wonke awudinga ukuthi uphinde uphuze kwesibili. But uma uyilendo le ephuza utshwala
impela uphuza utshwala awudli nana kahle uhlala ubhodlo Coca-Cola udla inyama ebomvu udla stiff papa wena uyixisha ngophuthu kungenzeka ukuthi uphinde futhi kumele uphinde uthenge omunye umveva wesibili ngenyanga elandelayo you understand emva kwalokho ngeke inyanga eziwu2 suke sezi-right ngokuthi ubuphuze le product uzobe usukwazi ukuthi mhlambe ngothi ngikubona emva kwa3 or 4 years or 5 years usuphinde usubuye usuzothi hayi sengifuna ukuphinde ngilungise ipipi lami uyabona into leyo umkhulisa pipi oqala lo owumveva obiliswayo ebese siba nalo wesibili wama capsules lo owamaphilisi unawo unukisa ngathi uturmeric or curry powder mawuthi uyawunuka ngoba ama herbs ukuthi kuphela afakwe entweni ugeretini lo ngathi ujiri no custard lokho kwenza ukuthi kuqine iphilisi lapho lenziwe ngaleyo nto ukuze uzokwazi ukuthi uligwinye kunamadoda ashayela ama-truck ashayela amatekisi abanganawo amanzi afudumele noma isikhathi sokubilisa ngcono amanzi afudumele ngoba nawo lamaphilisi aphizwa ngamanzi afudumele uma unganaso isikhathi sokubilisa le ibiliswayo wena uzothatha kulawa amaphilisi awu-60 phakathi uphuza 2 njalo ekuseni namanzi awomo njalo ekuseni namanzi awomo ngaphathi iflask yakhe mawele ndoda le yaserenki ebuyilala etekisini noma nje ubhizi ufuna ukuvuka ekuseni usheshe emsebenzini uphuze nje amanzi awomo ushaye 2 philisi uphuze namanzi awomo amanzi awomo-ke akusiza nasesiswini esikhulu uma ukuthi unomkhaba nje amanzi awomo are very important so azokusiza ngendlela ey'ningi nama-capsules akusiza ekuthenini ukwazi ukuzwa uma ubhebha usubhebha into ekhona ipipi liqine libe nemthambo bese ithi ukulithi xaxa kancane ngicela ukuthi maniphuza-ke umkhulisa pipi ububhebha ukuze uzozwa ukuthi i-product iyakushintsha yini nasekubhebheni kwakho ungavele nje uyiphuza i-product inyanga yonke bese ubuye uthi hhayi mina ngizwanga nje akizwanga uthole ukuthi ubuyivele i-system yakhe ingcolile yaqala-ke ngokuthi ikusize ekuthenini istamina sakho sokubhebha sibe right mase kuthi sine-cleaning herb also i-cleaning herb ingaka nje iqhamuka nayo iyimpande kumele ukuthi uyibilise eyokuthi ukline system yakho i-170 rand ukline system nansi-ke inamba yami mawufika lapha madoda enambeni yami awufiki uthi hayi noma uthi unjani ungena usho nonsikelelo bengicela i-cleaning herb le ka-170 rand ngisendaweni yokuthi la kwi-comment section ezansi la uma uscroll ngizoyifaka iy'namba zama-distributors ubone ukuthi iphi i-distributor seduze nawe uma ufika futhi lapha ku-WhatsApp ngikunika inamba ye-distributor seduze nawe contact inamba ungabuye ubuze mina iyasebenza yini le namba ukuphi lo muntu ngoba wena uma ungena ku-WhatsApp usungitshela ukuthi ngiseThekwini ngidinga umkhulisa pipi ngiseGoli ngidinga mhlampe umlondo itiye yabona nto leyo ngikunika inamba yawo lowo muntu contact inamba ungabe usubuye ngoba baningi abantu abasebefuna ukukhuluma nami mase kuthi enye into-ke ngiba busy ngamavidiyo ngibe busy ungafoni linda nje ngoze ngikuphendule uma ngithola isikhathi kuyenzeka ngazithola isikhathi usuku lonke ngoba ngisuke ngibhizi and i-product yami ngina 1000 yabantu iyasebenza sisebenzela abantu abaningi nginama-testimony kodwa uma ungena ku-WhatsApp ungicela i-testimony ngivele ngibona ukuthi i-product shoot awuyithembi so awudingi ukuthi uyithenge ku-Facebook ngiyaziwa ku-Facebook ngino-over 1.1 million almost mase social media ngo-2 million i-product nje isana zami iyasebenza manje-ke ngiba busy ungabe usudinwa hhayi awuphenduli awukho serious ngebhizinisi thola kuma-distributor iy'namba zikhona la ngikhona ku-TikTok uma ungena ku-TikTok uthi cooking with notes zikhona inamba zama-distributors enye into-ke sithanda sami uma uthatha inamba la ngiyifakele kule list ku-very safe ukuthi ungathengi eqoleni uyabona into leyo also uma kuthi ufikele ku-WhatsApp wami ngakunika iy'namba zama-distributor angeke uzokwazi ukuthi uqoleni ngiyabonga-ke thanda zami nibe nosuku oluhle.